Phela nkonzo yami. Hamba kahle inkabe yami. Ngiyaphilela ngofo. Kwenzakala usinabele sababukeli. Ubhuti wami bengithe ngihlalele nje mfowethu ngathi angeke ngenze umsebenzi wami la omncane yabo. Ngiyayithintela nje la mfowethu yonke into nje la endlini nje ubuyizwa. Izwi isandla sami yabo yonke nje lento oyibona la iyona lenze le beat yabo. Ya. Ngiyahlanganisa nje mfowethu nje ubuzwa nje nawe isona lesandla le. Impela. Awusinabele ke sitshela ababukeli ukuthi ubani lo phambi kwethu ubani lenkunzi le eshaya umkenezo omnandi kangaka iliphe lithuluzi elisebenzisayo kuona wonke lamathuluzi aphambi kwethu mangakuthatha ngibeke nje mfowethu mina nguStokfel igama lami ngoWandlovu Sibongo ngisuwale Mbombo ya ithuluzi ekuyilona engilisebenzisayo isona isidingi lesi ya ulimi okuyiwona engaziwa ngawo abantu abaningi abangazi ngawo yebo bangazi ukuthi ngiyacula abaningi kodwa sebeyazi ukuthi nangapha ngiyathinta futhi amaphathini ngiyachofa la ya konke nje kudlalwa mina no bass guitar lapha yebo ne keyboard la ngiyadlala namaphathini yaphinde akathintwe mina futhi la ngiphinde ngicule futhi nangezwi lami ngingasho nje ukuthi ngiyintsizwa ethu ukuthanda umsebenzi esebenza ngokuzimisela ngiyona into ekhathami uyena music nje wona into engithanda baneyiphiwo kodwa manje abanayo indlela ukuthi baphumelele baye phambili noma bengasaphumelelanga baye phambili babonakale yonke indawo kodwa uthola ukuthi kuzodlula kuleso step umuntu asuke kusona noma besinzima kangakanani kodwa sizama ukuthi sisiphushele phambili na wonke umuntu nje ofisa ukuthi abe netalent lokucula noma ofisa ukuthi avuselele italent lakhe ngoba awukwazi ukuthi ungaba netalent ungadalwanga nalo kodwa uma ukade udalwe nalo uyakwazi ukuthi umuntu mawufika la ikhala silithunta uthi intuli isebenza kanjani siyakubona Nkunzi hayi sivusela impumelelo siyi-DF Media sifisa ukuthi uqhubeke uye phambili uthola umsebenzi uqhubekele phambili